Ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video. Igama lami ngumsizi AK Nkosi admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucizile usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyiphosta kuyona le channel yethu ehamba phambili. Kuyafoto-ke namhlanje wey'ngane zakwethu umengameli weqembu lenkatho uvele enkosini Hlabisa uSethele noma-ke uthelekile Mthekelezi Primary School eMpembeni kwaHlabisa ehambisana-ke nenkosikazi namanye-ke amalungu omndeni wakhe beyovota. Kuyavotwa-ke bafowethu abaholi abaningi sebeqalile bebonakala ey'khungeni-ke zokuvota bayavota-ke abantu ngane zakwethu. Nawe-ke phuma uyovota lelizwe-ke wey'ngane zakwethu njengamanje kuncike kuthini ukuthi sivotela liphi iqembu lezepolitiki. So okwakho phuthuma uyovota, votela iqembu okuyilona ocabanga ukuthi lizokwazi ukuthi lisikhiphe-ke kulo noma-ke lisikhiphe-ke kulesigaba esikusona sibeke kwesinye isigaba. Mina-ke sengiphuma kanje abantu abayovota bakwethu